Ngiyanibingelela ekseni sanibonani eindaweni zonke umhlaba wonke. Ngiyakhuleka kakhulu endlunkulu. Ngikhuleke kuyisilo samabandla esibekwe umvelinqangi namathonga ukuthi seluse isizwe. Ngiyakhuleka bayede wena osesihlalweni. Ngiyakhuleka kuwe ongangezwe lakhe. Ngikhuleka wonke amakhosi ohlanga abekomvelinqangi okwathiwa eluse isizwe. Njengoba sazi sonke ukuthi isizwe asikwazi ukuyiphatha nomuntu akwazi ukuyiphatha. Ukuze umuntu abe necontrol udinga ukuphathwa. Nakuzo zonke ke induna zonke eindaweni zonke ngoba nami ngingumfanyana nje omncane ngizalwa ngaphansi kwawo amakhosi. Ngiyakhuleka ngibuye ngikhuleke futhi ekhaya lami likamoya la ngazalwa khona ngokukamoya eNazaretha kwaShembe ngaphansi kwebandla laseBuhleni unyazi lwezulu. Ngiyakhuleka onke amaNazaretha njengamanje bayazi ke lokho ngeke kushintshe. Ingane ayikhohlwa phela la izalwa khona nenkaba yakho futhi la yawakhona awuyikhohlwa njengoba ngilapha nje eGoli. Angikhohliwe phela ukuthi ngizalwa kuphi futhi nguqaba isibongo futhi ngumAfrika ngimnyama futhi ngimuhle. Ngiyayigqaja ngobuAfrika, ngiyayigqaja futhi nangenkolo engayinikezwa esimoyeni. Namhlanje ke ngizomemezela ke ngibonga kakhulu ke nabalandeli bami bonke. Ngibingelela lonke ibandla lasenqabeni maQhawe la uNkulunkulu angibeke khona njengamanje eindaweni zonke umhlaba wonke. Awungabala ngithini Swaziland. Ngiyanibingelela eSwaziland. Ngibale kunabanye njengamanje abafike lapha engibathathile ngabasa koNigeria basebenza koNigeria. Kunabanye futhi abaphesheya kwelwandle. Ngiyakubingelela. Ngiyazi uyasibuka indodakazi kaMsholozi uZuma ese-Italy njengamanje. Ngiyazi ukuthi iyasilandela futhi nalapha einkundleni zokuxhumana. Iseke yafika nje ibuye eItaly izobonga umsebenzi uNkulunkulu ayenzela wona. Ngiyazi ukuthi bayasibuka eindaweni zonke. Ngabala ngithini baningi kakhulu ngeke ngibaqede nezikhulu futhi ezifikayo. uNkulunkulu makanibusise nonke ekseni ke namhlanje. Ngibingelele nabo bonke abefundisi abaphethe umsebenzi kaNkulunkulu na wonke ke amabandla. Ngikholwa ukuthi uma singakhohlwa ukuthi sibe ngababandla ayibone engcono kunamanye izwe lingalunga. Into esiyahlupha ukwahlulela. Segcwele abehluleli abajaja ukuthi ubani akekho ebandleni eli-right. Yonke imfula njobe ingaka ithela olwandle. uNkulunkulu munye. Umuntu angafuni ukuthi sikhonze uNkulunkulu ngendlela yena amthola ngayo. Njoba nje ngumprofeti ucaba nje anginalo ugcobo lika Eliya, anginalo lika Moses. Ngisebenza ngomoya ofika kulesi sikhathi kule new generation yamanje. Ngiyangisho ngithi ke Jesus Christ ngiyakholelwa kuJesu kodwa ngangingekho. Ngiyakholwa ukuthi wafika ngoba kuumlando abasilandisa ngawo. Kodwa ngeke phela ngiqhubeke ngisebenze ngendlela eyayisetshenzwa uJesu ngoba naye wayisebenza futhi ngesikhathi sika Jesu zazingekho ngisho imoto, kwakungekho ngisho amafoni. Njengamanje sigibela imoto thina sesishumala ngazo imoto. Babehamba uJesu wayegibela imbongolo. Omprofeti Isaiah Shembe basuka eNtabazo bebheke eThekwini wathunywa entabeni inhlangakazi kungekho moto ehamba ngeenyawo waze wayofika khona. So bonke ke abaprofeti abakhona basebenze ngendlela ezihlukeneyo. Nasi ke isimemezelo esiphuthumayo kakhulu engithi angisendlulise umhlaba wonke. Ngimema wonke maQhawe. Ngiyazi ukuthi ibandla lasenqabeni likhule kakhulu
lokho kuyabonakala nako Facebook sinabalandeli abaningi kakhulu lapha ku Facebook abangenayo bebuka imisebenzi kaNkuluNkulu ikakhulu thina ke sibandla lobuAfrika lakwantu sibandla elikholelwa kakhulu kumoya waseAfrika njoba ngilapha nje ngambulelwa imfihlakalo ngiyazi likhona iBhayibheli abantu bayakholwa kwiBhayibheli kodwa mina ngikholwa kakhulu esimoyeni ngiyakholwa ukuthi umuntu mayisefile futhi akafi uyabuya mangabe ngenile emndenini abuya zoba yithonga lokukhanya abe njengengelosi ekhaya angikholelwa ukuthi umuntu mayisefile ufile nje akasabuyi so njoba ngilapha nje ngalandwa ugogo kwamasonto sahamba emhlabeni impilo yami ihlangahlangene wakhuluma kimi ephushini ingakho ngiyangithi umuntu mayelele kumele aphuphe mawungasaphuphi kusho ukuthi kunenkinga ekhona ene iphupho kumele ulikhumbule futhi nasi ke isimemezelo lesiphuthumayo ngimema wonke maQhawe kuyobe kuvaliwe la ngomhla ka5 zika August ngomhla ka5 August sobe singekho la 5 and 6 sobe singekho sobe siseNatali kwababa umprofeti nalokhulumayo uDr X uXaba sobe sendaweni yaseFried okuthiwa isemvunzini eNtswalakahla Vryheid emvunzini eNtswalakahla ngibiza bonke ke abantu abagulayo ikakhulukazi kunezingane ezihlushwa imimoya yobusathana ziyahayiza kunabantu njengamanje abangalala ebusuku namasela wena ofuyile ngifuna ungiphathele umquba wena ohlushwa izinto egijima ekhaya anilale kahle ngiphathele umhlabathi ngomhla ka5 August mhla ka5 Zulu Natal I'm coming I'm a prophet of God imisebenzi iyangifakazela ukuthi ngumprofeti njoba uzobona lapha ngenza imangaliso kule nkonzo ngomhla ka5 abaphuma abantu eThekwini abaphuma kwaZulu Natal abaphuma eLundi abaphuma eNewcastle abaphuma eMnambithi abaphuma zonke indawo Swaziland Mozambique zonke indawo ngizoba nenkonzo enkulu ngifuna wena ohlala ekudeni ufike ngolesihlanu wena ohlala kude fika ngolesihlanu ngikuhlelela indawo yokulala ngikuhlelile futhi ukudla uyofika udle kwaXaba kwamprofeti uXaba uDr X ngithi fika phatha ingubo yokulala phatha ingubo yokulala ngizobe nginenkonzo yokuthandazela ngifuna wena ongasebenzi ungiphathele icertificate phathi iID yakho uneyingane edla idakamizwa ingane yakhe iphuza utshwala njengamanje ukhathazekile ngithi wena ngithi ingane yakho njengamanje icwile kuma drugs awusazi idliwunga ngomhla ka5 kube kumgqibelo phathi impahla zayo ngoba lezi ingane ezidla ama drugs ayicontroleki ngenzeka ukuthi ingabi bikho kodwa mawuphatha impahla egqokayo ngizoyikhipha lento mina ngifuna abaphethwe izitroki abaphethwe amehlo abaphethwe izinyawo abagula zonke izifo ngibameme emagumbeni ngomhla ka5 ngizobe ngithatha ama 1-on-1 futhi 1-on-1 uma uNkulunkulu ethi ngiprofete ngiyaprofeta futhi ngitshela indaba zakho ngomhla ka5 ngomhla ka6 ekseni ngiyobe ngithatha ama 1-on-1 sobe sesilungisela ukubuya ekhaya elikhulu la ekhaya likamoya enqabini hayike ngimema bonke abantu ngifuna uphathe incwadi zakho mawumntwana wesikole ngifuna uphathe iball pen lakho ngizobe ngiphethe zonke iwasho yonke inhlobo yeziwasho zomprofeti ngizokusiza ngiphethe la nazi iwashi inkunzi malanga zami umagezana lo izokuwasha ngifuna ungiphathele only 300 rand lesi siwasho zikhona ezinye iwashi kodwa lezi engiyiphethe oil bese kuba insipho ngiphathele only wena ozobukhona phatha only 300 rand uzoyitholela nangu magezana uzoba nenhlanhla emsebenzini entweni oyenzayo ngithi ke abaphelela abantu emvunzini
uma uza kwaXaba la ngizobe ngikhona ugibele Vryheid ubambe imvunzini bamba imvunzini bamba intsolakahla emvunzini udlula eMondlo Vryheid abaphume abantu endaweni zonke ngifuna abantu abagulayo abaphela abantu ngizobe ngingahambi ke ngedwa bakhona abanye abaculi gospel ikakhulukazi sengathi thina abefundisi singayifundisa ukuthi onke amaciko akithi la eAfrika lawa azalwa la ngoba nawo ayashumayela kukhona umaskandi oke uze efundisa ukuthi intombi ayishelwa ngenkani efundisa ngokwentshumayelo yobuAfrika thina siphethwe ku-undermine abefundisi undermine amaciko akithi izinto zakithi sithi ayilungile amabhesha awalungile mawukhonza uNkulunkulu ngebheshu uyiqaba konke lokho saselwa abezizwe kuma nje bheka niyabulalana niyarepa emhlabeni kumoshakele kureshwa izalukazi ngenxa ukuthi abantu abasahambi namathonga amadlozi umxolela I don't care fundisa ukuthi ubishop la ngikhuluma into engiyaziyo la mangikhuluma ngethonga ngikhuluma ngesithunywa umuzi nomuzi kumele ube nezithunywa umuzi ongenayithunywa ayiphumeleli even njoba ngila ngihlezi nezithunywa zakwaXaba ngenganyelwe izithunywa ezamukelwa emndenini kwaXaba ziyabuya zizoba izingelo zokukhanya njoba ngifaka isiphandla nje ngiyayigaja futhi ngisenkolweni ene inhlanhla ziyangilandela nawe inhlanhla zokulandela ubonile ngisuka ngehelicopter ngisuka ngehelicopter eGoli ngize lapha ekhaya ningibonile lapha ekhaya mvunzini ngibongile baphuma abantu emvunzini ngifike ngehelicopter yahlala yangilinda mvunzini awumncinyana mvunzini umuhle thola kahle umuhle ngithi ungibonile ngifika ngehelicopter mfundisi ngifuna izangoma ngoba satshela ukuthi izangoma amadimoni ngifuna inyanga ngifuna befundisi ngalolu suku lomhla ka5 and 6 ngizokukhuphulela isithunywa sakho ngizokuphakamisela izinto zakho ngifuna wena owahamba wayothwasa awusebenzi kuphuma inkomo kwathiwa wahamba wayothwasa wathola ugobela ogangayo wathwebula isiphiwo sakho hey ngizosibuyisa mina nansi inkemba ngizobe ngiphethe inkemba engibuya nayo entabeni ngizobe ngiphethe inkemba yempi abathakathi bazonya abathakathi bazosha ngithi ngomhla ka5 ngizobe ngiphethe ngisho ishoba lomprofeti olubona ku television elenza imangaliso ngibiza bonke abantu endaweni zonke ngizobe ngingahambi ngedwa namhlanje ngiphethe la umhlonishwa ngiphethe iqhawe lakithi eAfrika bathu Somnandi Thokozani Langa hawu sawubona baba Langa ngiyakubingelela yebo baba umprofeti baba uXaba ngiyavuma baba uShobati siyathokoza ukuba nawe baba sibe nawe ngalolu suku olukhulu kangaka naba abantu emhlabeni wonke bakubhekile kwaZulu Natali ngomhla ka5 August kuzobe kwenzakalani lapha kwaXaba njengoba ukhona nje uzonikeza abantu ukudla kamoya intshumayelo le ukuthi umaskanda ake siphume ake sithathe izinto ezisho phakathi inhlamvu singajabuliswa ukuthi cha na sithathe amazwi ashoyo ungathini ngalolu suku naba abantu bakubhekile endaweni zonke baba uNonkosi angithokoze ukucosha ithuba angibingelele abantu bakaNkuluNkulu umhlaba wonke ngithi ngiyabingelela ngiyakhuleka kuNkulunkulu umnini mandla wonke umdali wezulu nomhlaba owabakhona eqaleni kungekho lutho wadala imifula nezintaba nemimango ngithi uNkulunkulu onamandla ngiyazithoba nami phambi kobuso bakho usanje kuseni ngibizelwe endaweni kaNkulunkulu ebengazi ukuthi namhlanje baba uXaba ngizoba nawe kodwa ke ngokukaNkulunkulu sekwenzekile sisonke cha asibonge bakithi uNkulunkulu usibizele kuye ngendlela ezahlukene ngibonge kakhulu baba umprofeti uXaba ukuthi nami ngumuntu wembadada namabheshu kepha awubuki konke lokho ubuka inceke kaNkulunkulu elethu emhlabeni ukuba izohlabelela
ijabulisa Yes, abantu yes. ngayo yonke indlela. Yeah, yeah. Lokho kuyangithokozisa kakhulu ukuthi nathi singabahlabeleli, singabaculi, Yeah. singabantu nathi singaba kaNkulunkulu. Njoba kushiya ukuthi mdumisene ngakho konke nangegubhu nangani, njoba suke Yes. sigida sishaya ingoma sidumisa yena uNkulunkulu singaba kaNkulunkulu. Lo mculo esiwenzayo esiuhlabelelayo uyintshumayelo kubantu ngoba sikhuza lezi zinto okungafanele abantu bazenze, siqhubeza injabulo kubantu ukuthi okuyikho abantu abaqhubeke nakho. Kumanje nje sinengoma enkulu esiyenzile nabafowethu esiyibiza nabo ngama 4x4 baba umprofeti uXaba lapho sisebenza khona nensizwa ekuthiwa uGadla Nxumalo yaseShowe, sisebenze nensizwa ekuthiwa uMthandeni Manxele yaseMdletsheni kwaHlabisa, sisebenze nensizwa ekuthiwa uDuma Kahle yalapha na eFryhead. Sikhuza ukubulawa kwamakhosi. Absolutely. Lengoma ikhuluma ngokubulawa kwamakhosi. Siyakhuza ngoba sekumkhuba esiubona wanda eKZN kwaZulu Natal. Singebani singelutho. Sithi makukhona inkinga ezikhona phakathi kobuholi nabantu nobukhosi, kepha kuhlalwe phansi kuxoxwe kungabulawana ngoba amakhosi abekwe uNkulunkulu. Amakhosi awugcobo lukaNkulunkulu. Mawubulala inkosi ungaphumelela kanjani? Lelo khaya seliphezulu kwesiqalekiso inguna phakade ngoba lamakhosi ahlele ehlalweni zokhokho bawo, akekho umuntu oyihlalele. Makukhona okungahambi kahle sithi zonke igodi nezindawo nobuholi nemndeni akuxoxwe ngomoya wesonto. Absolutely. Bese ngithi emvunzini ke ngomhla ka5 kuAugust ngithi ningaphuthelwa ngoba njoba ningibona nje nguthokozana wakalanga uSomnandi ngiyobe ngikhona phela nginishayela ingoma ezimnandi neyangazi ngoba mangithi Somnandi sabeka nje ekekele ngiyosota ama visit ngoba wethu abakhwekazi ngeshubulo phondo shini ukhala ngemali jukebox mentombazane cofa mntwana ilathi iphathe Soweto angihambi ngiyavaya ngilale ngiyagida ngithi ngiyagawula ngishele ngiyadate ngiyobe ngisho ngithi ngizohlala nawe ungiphile nawe kuze kufike ilanga lokufa sithanda ngicela ulalele uzungangiphoxi mama. How sweet uyangichama, how baby namanje uyangichama. Bese ngishintsha mprofeti. Kodwa uneminyaka emingaki, uneminyaka emingaki, waze waguga umncane. Uneminyaka emingaki, webhuti uneminyaka emingaki, uneminyaka emingaki, waze waguga umncane. Uneminyaka emingaki. Ningaphuthelwa bakithi. Umculo uyelapha, umculo umjovo, umculo ubuyisa ithemba. Siyobe sikhuthaza ngayo yonke indlela njengoba esho baba uXaba ukuthi singaba kaNkulunkulu sibizelwe ngendlela ezahlukene. Ngithi ningaphuthelwa kuzobe kumnandi kakhulu. Ngizobe ngikhona nensizwa zami zishaya ingoma phakamunya kumnandi kakhulu. Phakama stage. Awu noma kanjani. Absolutely. Siyabonga kakhulu. Angazi uyizwele lapho ekhaya so besidumisa ngoba Africa. Ngijabule kakhulu uma ngibona iqhawe lakithi sihlangana. Ngiyalazi ke ngikhumbula ngisesesanda neswe lapha yasazana kude kakhulu. Ingakho sithe noma sihlangana lapho esihlangane khona. Yebo baba. Siphuza itiye. Yebo baba. Sahlangana lapha. Kwakuhle kwanjiya. Ngithi ke ngiyathokoza kakhulu uNkulunkulu sengathi nawe akakubusisa nokuthi nje ukulalela nokuthanda abantu. Nokulalela nje ukuthi cha ake ngizwe umprofeti ukuthi uthini. uNkulunkulu akaphakamise nawe nomsebenzi wakho wonke uphakame kakhulu. Inhliziyo yakho uNkulunkulu ayenze ibe yilento eyiyona nokungazazisi nokungayigaji nokungayikhukhumezi nokuyithoba ngoba into ebalekile ukuyithoba. Abaphelele abantu abeza kuzobe kukhona ngisho igospel abaculi begospel ngizobe sibaphethe. Ngizobe ngiphethe oSibuda, ngiphethe oSoyisile, ngiphethe oSpha, ngizobe ngiphethe nensizwa yasenquthu
DJ Asiye abamazi lapha Cosmo FM osakaza khona uhlelo khona Cosmo FM uzobe ekhona abanye bayamazi einkundleni zokuxhumana abaphelele abantu ngomhla ka5 August 5 August abaphume endaweni zonke abantu abaphume eNquthu abaphume kwaNongoma abaphume oLunti abaphume eFriday abaphume eMondlo abaphume kwaGrace abaphume eMaqhanqa hey mfunzini I'm coming sengifike eqathatha amadimona yasha njengamanje imimoya yasha imoya ngizobe ngibiza wena sangoma wena sayoni gqoka umfanekiso wakho wisangoma gqoka izingubo zakho zomAfrika oyiphiwe ngamadlozi namathonga akini abaphila kuwe abahamba nawe ngithi ke bonke abantu nduna yami uMagubane khansela uSangweni ngiyanidumedisa ngiyanibingelela ngesizulu sakithi ngithi awumhlonishwa nduna yami uMagubane eyithobile nawe khansela nabo bonke abantu basemvunzini ngiyabonga ukuthola isupport kini ukuthi ningisupporte ezintweni zonke uNkulunkulu sengathi umvunzini angawuphakamisa kakhulu uphakame nendawo yonke yangakithi iphakame ngithi ke asidibane khona nangu Somnandi uyobe khona awubavaleliseke manje ubatshela ukuthi uzobe ukhona impela ngomhla ka5 August Bengizothi imvunzini yonke iKZN kwaZulu Natal njengoba eseshilo ubaba umprofeti koSwazini kuphi koMozambique umhlaba wonke uzani bakwithi ngoba siyazi ukuthi imize siyakheleyo baba mkhulu ikhungethwe izinkinga ezahlukehlukene okungeke futhi kulunge sihleli phansi okufanele sisukume ngoba uNkulunkulu kunabantu akabaphathise amandla okuyibona bona kufanele ukuthi ngokomoya abaphiwe wona bacazulule inkinga zethu basiholele ezindleleni okuyizona basho bayihlaziye bayihlahlele basho ukuthi leli khaya likhungethwe yilokhu leli khaya likhungethwe yilokhu sondelani bakithi ukuze nikwazi ukusizakala ngoba khona imindeni exabene khona imindeni engangenelani khona abangasebenzi ziningi inkinga wonke umuntu unenkinga emhlabeni sondelani ke ngaleli yalanga lomhla ka5 kuAugust ningaphuthelwa ngoba ngizobe ngikhona nguSomnandi wesabeka nami nginishayela umculo omnandi kakhulu kuzobe kumnandi kakhulu kuyobe ku delicious umama intombi ingane umncane uneyinkinga uyafunda uneyinkinga eklasini kuphi nakuphi umama khambi kahle emzini wakho ubaba ubhuti kunjani umakoti ngoba wonke umuntu unenkinga kwamhlaba sithi ke sondelani ngomhla ka5 kuAugust ningalenzi iphutha kuzobe kumnandi kakhulu kuyobe ku delicious absolutely awuthole mntwana wena sewuhambile awuthole mntwana come ngomhla ka5 ngithi abaphelela abantu njengamanje mawusuka ugibela eFryhead amatekisi aya emvunzini entsolakahla alapha ngase-Shoprite eFryhead abaphelela abantu ngifuna abagulayo abaneyinkinga zonke inkinga zakho abangasebenzi woza umprofeti uzobe mele wena nakho kunye bukeli wami khona umuntu lapho oqola abantu usikemile ngegama lami wavula uFacebook abantu abacwayi ngizocela uDJ Asiye eze ngapha azochaza eze ngapha ngaphambili azochazela abantu ngalomuntu angina WhatsApp mina anginayo uWhatsApp la mina ama-account engiwasebenzisayo nanka njengamanje escreenini ayikho enye account esebenzayo ngaphandle kwale khona iqola omalambana bathola amathuba abakhuthuza abantu abahluphekile umprofeti iwasho zakhe uyithola emgwaqeni ama-product kaMprofeti awekho emgwaqeni ngithi Durban ngiyeza lapho eDurban khona indawo engilungisayo lapha kuthiwa iseClaywood khona indawo elungiswayo lapha eClaywood engathi uNkulunkulu uyavula ukuthi ngifike lapho eThekwini kade ningifuna ngisalungisa indawo kodwa kathi kuseClaywood khona engixhumane naye lapha ngizothatha indiza nje ngihambe ngifike ngibheke eThekwini khona indawo engiyitholayo eDurban lapha eClaywood
la engizofikela khona ngenza umsebenzi kaNkuluNkulu khona hlalani nathi lapho eThekwini abantu abahlale kade ningidinga kopho Shepstone ngibale eMlazi ngibale kwaMashu iDurban yonke kade ingidinga Durban I'm coming hlala nami ulalele khona iqola ke lapha elikhona nangu DJ Asiye akachaza ukuthi lenzani iqola libaqola imali libafakisa imali kwi-account enye account ama-account esiwasebenzayo yilawa mangabe uyadonate uthi uyanikela mprofeti ngicela abantu banikele njengamanje kunaka ama-account njengoba soba nomcimbi ibandla lizoba nomcimbi futhi nalo ekhaya kwaCaba nikela njengamanje ufake amafoni wakho ngizokufonela ngikhiphe isibusiso wona othi baba umprofeti ngiyanikela kule nkonzo yangomhla ka5 ngiyaphekisa nakho ngithi mina njengamanje naka ama-account ayikho enye i-account engisebenzayo ngaphandle kwalama account njengamanje ungafaka umnikelo wakho ufake amafoni wakho ngizokufonela mina ngikhiphe isibusiso phekwakho DJ Asiye awubatshele ngaleli qola eliqola abantu ubatshele nani uFacebook wala ekhaya ukuthi uhamba kanjani. Amen baba ngicela ukubingelela ngenkulu inhlonipho ngibingelele nobaba uSomnandi igagu lakithi eNingizimu Afrika ngikubingelele nawe embukeli ngasekhaya la enqabeni asinawo uWhatsApp lo muntu onifakisa izimali iqola asinawo uWhatsApp mawufuna ukuthenga iwasho zasenqabeni ufonela inamba lezi ezisescreenini eziqala ngo011 iwasho zitholakala enqabeni kuphela ayitholakali emgwaqeni uma ukude uyafona siyakuposela sicela ningadomeki njengoba lo muntu evule ipage ethi naye uDr X enqabeni ministries maQhawe leli elithi DR li fake elethu ipage enqabeni linabantu abangapheka 8000 uzobona nangama live videos lino Dr ophelele oku DOCTOR Dr X enqabeni ministries maQhawe i-original page leyo leli elinabantu abambalwa abawo 89 abawo 50 ifake sicela ningafaki izimali leya nombolo yeqola engu083 iscam ningafaki izimali zenu ezalayikhaya inombolo u011 siyakuposela mawukude mangabe ukhona la eGoli uyeza uzothenga Monday to Sunday kuvuliwe njalo eoffice esontweni eDorinfontein enkome niye enkomeni taxi rank ila sikhona ku Facebook wethu uthi Dr X enqabeni ministries maQhawe uDr ophelele sibaningi silapha ku8000 nento original page lino live video original leyo ningalandeli amanye ama page leliya elino DR sicela nilireporte livalwe ningafaki imali zenu siyabonga ngibonge kakhulu futhi njengoba kade ngihambile ngendiza ngibona amaphoyisa ebengigadile lapha esuke epolice station ngiyabonga kuma station njengoba kade kugcwele abantu ngifika endaweni yangakithi ngiyabonga amaphoyisa ami lapho eMondlo enihlala usuku lonke negadi helicopter ngiyabonga ama station ulangeni ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise umsebenzi owenzile kakhulu ngithi ke nangomhla ka5 nginethemba lokuthi sizoxoxisana ukuthi nibe khona nizobheka ngoba phela niyiso likaNkulunkulu ukubheka isizwe sikaMvenqangi niyiso futhi lengonyama yakithi niyiso likaBayede noma nekuhulumeni kodwa inkosi Bayede wena wendlovu ngithi ke abantu ke abaphelele ngomhla ka5 ekseni ngo9 wonke umuntu ngo9 abe esekhona emvunzini ngo9 o'clock abeza abantu abagulayo kuze ingane zesikole abaphuma abantu ngomningi eindaweni zonke ama truck kaMprofeti azobe khona ephethe zonke iwasho zomprofeti yonke imaterial enibona ku television izobe ikhona ungakhohlwa 1-on-1 la eGoli uyangithola njalo ngolesine siba nenkonzo nomama bese ngiba nama 1-on-1 amaQhawe 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti bese uthola newasho zakho ngomunye umnikelo 500 rand 1-on-1 bese kuthi ngomgqibelo futhi uyangithola 500 rand 1-on-1 ungithole futhi ngesonto emva kokukhonza ungithole futhi 1-on-1 wena ofuna iwasho fona njengamanje siyakuposela iwasho
zifike nanka amafoni ehla enyuka hayi leya phone call yomprofit lene charge of 400 anginayo oil ebiza 400 rand awama ama oil nansi yami oil ibiza 200 rand njoba ngiphethe insebenzo nje umageza le uyithola ngo 300 rand umuntu ozobe khona lapha kwaXaba nizobe ngimphathele nangu umagezana lona ozoklina uthande kube muhle uthole umsebenzi insipho yokugeza le 300 rand ozobe uyiphethe ngilungisele lo mnikelo phethe intambo zokuqina intambo nginentambo uchitha izitha yonke inhlobo yeyiwasho ngithi ngicela namaciko akhona lapho ekhaya lapho kwaZulu Natal abathi sifisa ukuza ngalolu suku sizokhombisa ikhono nathi uvumelekile ngabe uyigospel ngabe umaskandi ngoba kumele singanishiyi sifisa ukuza nathi ke uzoxhumana no Dr X siyeza ke lapho uNkulunkulu makanibusise nonke abe nani I love you ngiyanrata ngiyanthanda kakhulu ngizobe ngikhona usethelekile noBaba uLanga uSomnandi iciko lakithi iqhawe lakithi liyatheleka ngomhla ka5 uzobe hambisana nabanye futhi engisazobasho la nabe gospel futhi abacula futhi umculo wethu gospel mina ngihlanganisa konke ngithi igospel konke ngoba konke kuyakha nje akukho kuphidlizayo ngiyabonga kakhulu God bless you buka njengamanje uhlelo hlala nathi bye bye prophet uyeza uyobe phethe inkemba nansi inkemba yale entabeni God bless you Mvunzini I love you Tsola kahle I love you Vryheid Mondlo Zulu Natal ngiyabonga uNkulunkulu namathonga amadlozi wenu mawuhlale nani izangoma abefundisi mfundisi unebandla lincane ushumayeza abantu abawu10 uzulala ubhoreke ubushumayela uphathwe isizungu come ngizokuphakamisela izinto zakho na uzizwe ufudumele uyisangoma awusebenzi unendumba akungeni bantu ngiyakumema ngithi ke uNkulunkulu anibusise bye bye inkosi inibusise God bless you umnyango lo uma ulanga ethola ithuba angathola abantu ababili ngizosebenza khona manje people I'm gonna do something to it now. 2 people Mr. Lana. ufuna umsebenzi On a job? Cela umsebenzi. Usumdala kangaka Yeah, ufuna umsebenzi onjani Yebo baba. what kind of a job? Ngicela isiphiwo sami sikhuphuke baba. ya nanso ke into engabe yayisho There's a thing that you should have said. Isiphiwo sami. ngikuvule Yebo Open. baba. ngikuvule Want me to open? mawuvulwa njengamanje You must be open right now. phakama ubani ohlezi Hands kuyena up. Who are you? ubani wena Who are you? Gogo. ubani Who are you? Gogo wakhe. nifuna ukwenzani What is it? What do you want to do? mphakamiseni mvuleni Raise her up and open. ngiyamvula I'm opening it. Nkosi kusisi God bless you. bemehlweni ngani bemehlweni My eyes Ngima ngenyawo. be upon your feet. ya la impilo isophekwa Healthy upon you. baba somandla ngiyabonga Father God, thank you. philisa lo mntwana Heal this lady. zonke izinto ezimbambile Things that are looking her. ngiyamqaqa I'm relieving her. qaqa amafindo Bringing all the ties. qaqa amafindo Bringing all the ties. Reminder. amandla aphe kwakhe lethe phansi Power kanjani upon this one. Let her slip down. amandla Power. mawehlele aphe kwakhe Let descend upon this. obani abana Who are you? obani Who are you? nifunani What do you want? ugogo uzala umama wakhe uMangwenya nifuna thini What is it lo that you mntwana want sithupha to do? umsebenzi omuhle manje lo mntwana uhaqa izinto sacela baba umvikele kumanje kunethende enkulu ayitholile
Manje izitha zakhe ziyasondela ngoba sesibona ukuthi impilo yakhe iphakama. Manje lo mntwana akavikeleke baba. Size kusicela ukuthi umphakamise. Lethanda ingamamiliyoni. Buyisa anointing oil yami amafutha. Futhama busisiwe. Baba, Fine. baba ngiyamvula. I'm opening Nanga amafutha oil. awamsebenze Treat her ubusuku bonke the namhlanje. whole night today. Ngibulala ubumnyama. Soil tenebros. Ngivula ipho zakhe. Open heck. Yes. Ngiyakuvula. Opening. Vula umpopho. Usize lengane yethu. Siyabonga kakhulu Shwabathi. Siyabonga Thank you. Noko. Yabo. Thank you. Ozake Come to the prophet. uwe kade ubaleka. You're running away. Ake nimshayeleni ehlombe. Give him a round of applause. Bamba iqanda lakho. Hold your egg. Iphakamisele phezulu. Raise it up. Baba ngehlisela Father, amandla I descend the power phezu kwalensebenzo. upon this treatment. Ngibuyisa impilo yabo ngalensebenzo abayibambile phezulu. Iphakamisele phezulu. Reinstate their life through this treatment. Ngiqoqa izinto zabo. I'm collecting their matters. Ngiqoqa impilo yabo ngalensebenzo abayibambe ngezandla. Izinto zabo maziqoqeke. Their matters must be organized. Uma beyogeza When they're going to perform ablution ngalensebenzo with this treatment, abayibambile. that are holding their hands, Makusuke ubumnyama. let the caliginosity go away. Mabaphakanyiswe. Let them get uplifted. Mangifumana ubufakazi. Let me find the testimony. Makuvuka imizi ebikade Let the ifile. homestead must be rebuilt that were destroyed. Ngalensebenzo Through this treatment, makuze imali. let the money come. Makuze impilo ephakeme. Let the high exalted life. Ngingcwaba ubumnyama I'm emzimbeni yabo. burying caliginosity in their bodies. Mabegeza ngayo When they bath with it, ngingcwaba I'm amathunzi. burying all the shades. Usebenza ngendlela eziningi With izizwe different ngezizwe. matters to different nations. Ngimema inhlanhla babaphekwa bonke abantu abakhona. All of them that are inside. Ngimema isibusiso A blessing ngaleli qanda. through this egg. Mabavikeleke ngisho They eyitheni. must be protected from the enemies. Mabagezwe. They must be washed. Mabahlanjululwe. They must be purified. Mangifumana ubufakazi Let me obuhle. found a good testimony. Mababe nemali. Let them have money. Makuvuka imizi Let the ebifile. homestead that were destroyed be rebuilt. Makuze imshado. Let the marriages come. Makuze imoto. Let the vehicles come. Makuze ingcebo Let the wealthy come naphezu kwabantwana babo. upon their children and offspring. Amathunzi obumnyama All the shades, mawagezwe let them be washed namhlanje today, kulobu busuku. this night. Abalele baba Not sleeping. Bashiye imizi They emakhaya. leave their homes there. They benokholo. had faith. Inkonzo baba It's a service ongiphe yona that namhlanje. you gave it to me today Yokuqaqa to amafindo. untie the knots, Yehlisa umoya to send the spirit wokuqaqa amafindo. to untie the knots. Njengamanje Right now, ingelosi the angel, mayibubule phekwabo lobu busuku. let it roar upon them this night. Abathakathi Wishes abamile emzini yabo standing in their premises, endleleni on zabo their paths, ngaleli qanda through this egg, ngiyabaphathaza I'm njengamanje. destroying them right now. Mama ngifuna ukukusiza yena Mother, I want to help you. Can you hear that? ngoba ngiphazanyiswa ithonga. I'm interrupted by the ancestor. Khona ugogo wakho lapha ofikayo Lady, grandmother, she's arriving. okhuluma nami. She's liaising with me. But i-problem wena Inkinga, mama ngiboniswa Baba. indawo yaseMpumalanga yeso. See the Mpumalanga Ukuze area. ngeMpumalanga. Did you ever hear about it? Ngihlala khona. Thank you. Yabo. Uke wangitshela mama? Did you ever tell me about Angakutsheli. that? Angakutsheli.
Angithi ngifuna ukukhombisa laba I want bantu to ukuthi prove. umuntu nongakholwa If you uma don't believe, ungakholwa if you yimina don't believe kholwa to the imisebenzi Lord, engiyenzayo just uNkulunkulu uhleli kimi. believe to whatever I'm performing, that God is with me. Ithi ngisize baba. Say, help me, Size Father. baba. Mama uyazi ukuthi wenziwa yini uhlale kuyi wheelchair? Angazi. Wheelchair bound. Angazi Do mfundisi. you know Awazi. the motive behind? Mama uyayazi indawo okuthiwa iKwaNdebele? No, the area called yes. Ndebe. Uyazi kanjani? How do you know it? Ngihlala khona. Mama Man, kunento wena mama something eyenzeka transpired. esibongweni wena mama It's the name kanti esibongweni sakwaMabhena of the Mabenas. ngithi ukuzwe ngalesibongo Yeah, sakwaMabhena about the Mabenas. Vane ngizwe ngaso. uke uzwe sikuphi Whereabout is that the name? Sikwadlawulana. ha Sikwadlawulana. kuphi nendawo la Whereabout is that place? Emastorlos. Whereabout is Udlaula? oh lesibongo uyasazi Do you know it? wena mama funa ukuthi ngiqale manje ngiyokhipha igama lakho Take out your name kwaMabhena from the Mabenas. ngoba kunenyanga There's a native doctor there. yakwaMabhena of the wena mama Mabenas. uma ngingakhuluma ngagcina ngikhuluma ngesihlobo About the relative. enyaweni lalela phansi Fit. inkinga bahambele Listen. enyangeni yakwaMabhena They consulted for you to the futhi umuntu Mabena owahambela khona native umuntu doctor. Someone. isengasho Mucho mfundisi. ha Mucho. I'm sure ngizoprofetha wena kuphela nje I'm gonna ngoba prophesy to you ngithe lapha only. ngiyakhuluma lapha kwase kufika ugogo Grandmother. sis ugogo wakho Where is your grandma? Ugogo washona. ePretoria yas mam Do you know Chwane? ePretoria yas Do you know Pretoria? Ngiyakwazi. ha Ngiyakwazi. uyazi kanjani How do you know it? Ngazi kwaHulu. yeah ngoba manje ngiyahamba into engiphazamisayo What is disturbing me? khona indawo ePretoria mam This place around le ndawo Pretoria. uyazi kanjani How do you know? Ngibona ngosesi. ha How do you Ngibona know this ngosesi. place? ha Umamkhulu uhlala lapho. oh eish nansi-ke inkinga ke manje Ah, engithola. no Uyabona problem. manje uma ngihamba ngijikiswa When I'm kuthiwa going- angiqale lapha ePitori. Via- Angifuni ukuthi via khona into Pretoria. angifuni bese kuthiwa ngithe. I don't want anyone to say I said something. Ngoba uma ngithi ngiyahamba ngibona iPretoria athi umuntu manje ongibambile athi ungabusandlula ke la Do manje. not pass. Qala usebenze ePretoria. You must commence there. Mama, Ma, ubani ose mama umgcina nini lo mamkhulu wakho? when was the last time you saw her? Ngimqinizolo. Kanti ngikhuluma ngePretoria kade ukuyona izolo. Uyabona ukuthi mina ngumprofeti ngempela. I am a genuine prophet. Ngabaze wena. Hesitate. He doubts about me. Angithi awazi ungitshele mama. You did not tell Angakutshela. Ikhona into wena sisi something- obekumele ngiyenze ePitori but I should have done. angizukuyenza kodwa ngizawungena I'm not khona gonna do it. manje. I'm gonna enter there right now. Baba, Fa, ngicela lenkemba in this sword baba engiyithumelayo that I'm sending, mayingenzi okubi. let it do no harm.
Baba. Sister. Sister, Sis uzangithengela insebenzo yami yaso. purchase for me my treatment. Makuphuma inkonzo uzawuthenga That's insebenzo safe. yami Buy my bese car. ubuya ngizoyisebenza Okay. ngenye indlela. Ngiyakuzwa baba. I'm Inkinga gonna yakho ngizoqala attend ukuyisebenza to manje. it right now in a grand style. Ufuna ukusiza yezwa I mama. want to help Size you, baba. mother. Le ngane yakho le mama This child of Yebo yours, baba. bazama ukuyithwebula yangizwa. they Yebo, trying baba. to bewitch that Mama son. uyaqala ukukhuluma nami. Speaking to me for the first Akithi time. Yebo baba. mama ngizokusiza yezwa. I'm gonna Ngisize help baba. you. Le ngane Child, ngibona iphuma esikoleni ingasiqedi isikole. banking Yebo, school baba. without Ungasiqedi completing. kwa isikole kunomuntu wena mama ofuna ukuthwebula le ngane. Bewitch Khona the isilwane child. esihamba nale ngane. Evil creature Kunjalo with a baba. child. Sesihambile. Sesambe kakhulu sengikhokhe ngisho 43,000. Mangibali Don't inyanga cry. sengizikhokhile. Ngizokusiza. I'm gonna help you. Le ngane wona mama Child, uma ngihleli phansi When I umthetho wami sit down, ngithe ngifuna ukufaka I don't insebenzo want to put kuphela treatment kodwa only. ngizoqala ukuyisebenza I'm gonna namhlanje initiate ngoba it le ngane today. yakhona mama Child of yours, ngelila ngiyophupha one ungaphindi day uyithole ukuthi it's gonna ishoniphi go and and le abscond. ngane ihamba This nesilwane is going mama with an evil Yebo, creature. eh Ziyakhuluma kuyo. angithi ngibona ngani ngumprofeti phela I'm a prophet. That is how I saw. ngingumprofeti I am the prophet. ngizokusiza kodwa I'm gonna namhlanje help you today. ngizoqala ukuyisebenza namhlanje Treat don't cry today. mama ngiyakubona Oh my uyakhala God, manje I see you are weeping. don't cry mama I see you are crying. Sis, what's that, Ungakhali, Zala? I'm gonna help you. Come, Zala? my child. Come, my child. iza lapha ngizokufaka insebenzo I want to introduce my treatment. My umlokho umgade lapho if angazi uNkulunkulu uzomsebenza kanjani don't know how God Umgade is lapho. gonna Ngemuva. operate Bheka behind emhlabeni. her, support her. yes emadlebeni nathi uyanyakaza Shaking. nayanyakaza That is shaking. nayanyakaza That is shaking. nayanyakaza That is shaking. nayanyakaza That is shaking. nayanyakaza Shaking. nayanyakaza Shaking. nayanyakaza Shaking. nayanyakaza Shaking. nayanyakaza Shaking. ngizokusiza I'm gonna help you. ngizokusiza I'm gonna help you. ngizokusiza I'm gonna help you. umoya uyavuma The spirit is willing. nesosi lakho liyavuma The ukuthi ancestor is ngikusize willing also that I must assist you. Ngizokusiza. I'm gonna help you. mama ngizokusiza Mother, I'm gonna help Ithi you. msize baba. Say, help me, Father. ithi ngisize baba Help me, Father. ithi ngisize baba Help me, Size baba. Father. ngisize mprofeti Help me, Size prophet. prophet. ngiphilisane ingane yami Heal my child. Ngane yami. ngisize baba Size baba. ngisize mprofeti Help me, Size prophet. prophet. ngizokusiza I'm gonna help you. Size baba. uNkulunkulu uthi angikusize God says I must help you. nehlozi lakho lithi Your angikusize ancestor also say I must help you. yangishiya idlozi Not exclude it. ngizokusiza I'm gonna help you. njengamanje Right now, phewa lengane upon the child, ngehlisela umlilo I descend a flame of fire. inkemba The sword, ngilwa nemimoya I'm fighting spirits ngale nkemba through the sword engiphiwe that is given to me. ngilwa nemimoya Fighting spirits Njengamanje. right now. nakho-ke ngiyagwasa I step it. ngiyagwasa I step it. ngiyagwasa I step it. ngiyagwasa I step it. hey nifunani la What do you want? Here? Fulani. What do you want? Here? nifunani la What do you want here? nizowenzani What is that come to do here? nizowenzani What do you coming to do here? khulumani Speak here. nizowenzani What do you want to do here? khulumani Speak here. nifunani la What do you want here? nifunani What do you want? nifuna ukwenzani What is it that you want to do? nifuna ukwenzani What do you want to do? nafika nini la When did you arrive here? nafika nini Where did you arrive here? nibuyaphi Where do you come from? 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 Yasha! Yasha!
Mama uzobuya uzongibonga Come ngisho. back to thank me. Can you hear me? Baba. Uzongibonga. You're gonna Yeah, thank Baba. me. Salaphi? Where do you Sihlala stay? eNew Canada. New Canada. Yebo. Ekakuphi? You cannot. Ekhaya Where kuse to come Eastern from? Cape. Eastern Cape. Yebo. Umakap. Mama, Mother. umntanakho uzawuvuka khona manje. Chance gonna Yebo, Baba. recover Le right now. nkemba yami ebengimrawunda The sort of ngayisamsebenza. Yebo, Baba. Ngiyabonga, ngiyabonga Busy inkosi with kubusise. her. Yebo. Thank you. God bless you. Baba, kukhona umuthi There's a osetshenzwe ngawo. So sorry, charmed. Casted to you. Kunomuthi omubi kabi Very bad. Very harmful. osetshenzwe ngawo. Casted to you. Umuthi wakhona uhamba nesichitho. Got a witchcraft spell involved. 2 USB. Baba uzogula ulale phansi indaba yakho uzogula upanisheke inyaweni ungabisakwazi ukuhamba. Your legs will be punished. You're not kunjalo impela baba able to ngiyazizwa go. inyawo nokhalo ngiyazizwa impela inyawo nokhalo seyithanda impela ukungiqinisa impela kangokuba saziyangehlula manje impela Kunendawo na baba There's an kunenyanga area, native doctor okulande kuona umuthi collected sorcery charm. okwalandwa kuyona umuthi uyayuzwe ngendawo okuthiwa ikwasikhemelela. About Skemeler. kwasikhemelele ngiyaye ngizwe ngathi le komhlaba yalingana Leyo ndawo ukuzwe ngayo. ngiyizwe ngayo baba Heard about. Wena bakushaya ngomuthi wakhona ke wena. Collected sorcery charm from there oh Komhlaba yalingana. to the plains. Wakhona lo muthi. It's from there. Ukuthi nje ngoba nakhe inyanga yakhona ngiyayibona nesibongo sayo ngabe ngiyasisho. I couldn't mention the surname. But now Got a manje. ubani wamhlaba yalingana le? Who's coming from the plains? Nikhona ngempela. The present. But inyanga yakhona Native doctor. inobudlelwane Got a relationship. nendawo okuthiwa ise Area? ehluhluwe. Called Lushlu. oh Ukuzwe ngehluhluwe. yebo Do you know izindawo engacishe engathi nje zingakithi ngoba uphongo lomine uhluhlunga ngaphambili Yeah. umhlaba yalingana nawo ngaphambili futhi Ehluhluwe iseduze ngakini. Lushlu. noma Noma ingekho eduze kodwa Just nje kodwa nje ukuhambe kuyahambe ukuyeka khona. commutable. yeah Okay. Long. Sizoqeda inyawo lesi. You're gonna finish this problem of your feet. ngingabonga impela kakhulu Khona umuntu ngizokusiza ayithi ngisize baba. Help you. Cela Say, help me, ungisize. Father. Ngisize into engiyibonayo nje lento izohamba ihambe ikuhlalise phansi. sengizwini impela ukuthi kuyala Wheelchair sengizwini bound? ukuthi kuyalapha impela Usoyizwile sengizwile ukuthi iya lapha. iyalapha impela Sensitive. ukhalo lolu impela ngiyaluzwa impela ukuthi hayi aluvumi konke namanyonga Hayi ithi ngisebenze ngizoyiqeda. Let me treat you. Ngeke gonna uhlale finish phansi it. sengishilo. I'm a Not prophet gonna of sit God. down. Kumprofita kaNkulunkulu. Khumbula amasocks akho lapha. Hlale phansi wenabe. Gqobisa. Ubani wayesebenza ngabantu? Ubaba. Eh? Faith healer, native doctor. Ubaba okuzalayo, thank you. Biological father, ngiyabonga. Uhamba nawe ubaba wakho yangizwa. He's with you. Can you hear me? Ithonga lakho lihamba nawe as from the right side. Mangithi phakamisa izandla Raise up your ngibona lapha umuntu Someone. lapha ophethe isiliva Carry. igolide as from the right side. Cwebe, silver and But gold. umuntu owayesebenza ngabantu To work with people. ubaba wakho. Biological Ithi father. ngisize baba. Help me, Father. Ngisize baba. Help me, Father. Ngisize baba. Help me, Father. Ubaba wakho okhuluma nami ukuthi uyena okulethela. He's the one who brought you here. Ukulethela. He brought you here. Baba uke uzwe ngendawo okuthiwa ngoba la ngibona indawo la Here, Father. lapho okunenkinga ukuzwe ngendawo
komani o komatipoti yini leyo? Komatipoti njalo indawo engijwayele ukusebenzela kuyona. Indawo engijwayele Komatipoti yakho, komatipoti yakho. Umshini kaShukela. Umshini kaShukela baba. Umshini kaShukela. Uyazi leyo ndawo? Do you know the place? Okay. Komatipoti. Yebo baba. Uyazi kanjani? How do you know it? Ngiyazi ngomsebenzi. Okay. Baba, Father, la ekhaya uzawuhamba nini? I'm not gonna leave you. Go home. Bengizahamba namhlanje baba. Namhlanje. Oh, usuka njengamanje? Where to Ngisuka come eThekwini njengamanje. Usuka eThekwini. Yebo. Debbie, Mawuqeda uyahamba futhi uya eThekwini. Yebo. back to Durban. Okay baba, uzawuhamba uphethe isibusiso. You're gonna go with a blessing. Ngizokwenza lento ithonga lakhe lithi angiyenzi. What your ancestors instructed me to Ngiphakamisele. do to elevate, Phakamisele into zakho. raise your matters. Baba onamandla, uNkulunkulu wezizwe, uNkulunkulu God waseAfrika, of Africa, uNkulunkulu obaba, God of our uNkulunkulu fathers, omama, of our uNkulunkulu mothers, ogogo, God of grandmothers, uNkulunkulu weidalo. God of messengers. Nangilo baba The Father, esandleni esakwa right President ithonga lakhe. Somnandi insistor, Malivume willing, makabusiswe ithonga lakhe. led by his sister. Ngimnikeza isiliva igolide. Silver and gold is given to him. Ukuza kwakhe esuka eThekwini, Coming from Durban, ukubekezela kwakhe patience. baba azobona to umprofeti see the omthumile. prophet that sent him, Ngithi zonke izinto zakhe thing of his. baba Father, zonke ngiyazibuyisa, I'm bringing everything. zonke ngiyayibuyisa. Come, bring them Zonke back. ziyabuya, Bring them ziyabuya. down, come Ziyabuya. back. Ziyabuya. All of them, come back. Namhlanje ungaligezi ikhanda baba yeso. Don't wash your head, please. Kuthi kubusisa. Sanibonani maQhawe enkosi igama lami ndinguThembelani nisuka eMatatiyela kodwa nisebenze eCaroline eMpumalanga. Ndizobonga engelosini yasenqabeni ubuhle utata andenzele kona ndafika apha ndisokola ndandingenalutho kumnyama empilweni yami kodwa njengangoku senawo nemoto endiyithengileyo entsha ndizobulela loo nto kutata aqhubeke njalo okuhle andenzele enzele wonke umuntu ndithi ndiyabulela kakhulu tata amandla abe nawe ngalo lonke ixesha amen. Sanibonani maQhawe uzamo wakhe wakwaNdlovu eBizana kwaNikwe engikubongayo kumprofeti engilosini yasenqabeni umsebenzi engathi ngizobhaptizwa umkhulu wami wathi angizobhaptizwa ngafika ngazobhaptizwa mangiqeda mengifika emsebenzini ngathola umsebenzi wokuphatha ngonyaka odlule labantu engibasebenzisayo bangijikela khona babengifuna ngesibhamu ngebuya ngeza kumprofeti wanginikeza intambo wathi bazonyamalala kunamhlanje banyamalele ngiyabonga engilosini yasenqabeni.